Sibingelele sikwamukele benza kusihlwa lezi ndaba mbukeli uzethulela unoxolo uMamtshali kwakwamwali kwaze kwayintokozo ukuthi sihlangane namhlanje kusihlwa ake sibheke ihamba phambili ke kusihlwa nje. Just as this generation of journalists held the powerful to account, we continue to count on today's generation of media workers, important as it was. Eliwezwe uSilrabaphosa usephosele inselele intatheli ukuba zibonele kumthwebuli wethombo ongasekho uDokotela uPeter Magubane. uMagubane ubekwe endaweni yakhe yokugcina ngemva kokudlula emhlabeni eneminyaka engamashumi ayisishagalolunye nomuvo. Iningizimu Afrika izokwenza izethulo zayo kusasa enkantolo yezobulungiswa yamazwe omhlaba njengoba ifuna elakwa-Israel liyeke ukuhlasela kwalo eGaza lapho sekubulawe khona abantu abangaphezulu kweyinkulungwane ezingamashumi 20. The main thing is to collect points, especially come next week. You know, our opening game is so important. Ukapteni weBafana uRonwen Williams uthi ukuphumelela kwabo emidlalweni oqala nemali kuAfcon yiwona ozocacisa ukuthi izinto izolihambela kanjani leli qembu lomqhudelwano. Umengameli wezwe uSilrabaphosa ukhuthaze intatheli nabathwebuli beyithombe ukuthi baphokophele ukuhamba ezinyathelweni zikaDokotela uPeter Magubane obekwe endlini yakhe yokugcina namhlanje emathuneni ase4ways eGoli. uMagubane uchazwe njengenqalabutho yomthwebuli weyithombe ongazange akhathale ukulwisana nencindezelo kahulumeni wobandlululo. Umengameli Ramaphosa uphosele inselelo labo abasemkhakheni wezindaba nabathwebuli beyithombe ngokuthi babonele kulokho okwenziwa uDokotela uPeter Magubane owakwazi ukusebenzisa amandla ekhamera yakhe njengesikhali sokulwisana nenqubo kahulumeni wobandlululo. Just as the generation of journalists held the powerful to account, we continue to count on today's generation of media workers to fulfill this noble act and role without being hindered, obstructed or censured. Uphinde wagcizelela ngelokuthi ngaphandle kwesibindi sikaMagubane umhlaba jikelele ngabe awunalo ulwazi ngesihluku sesenzo esasiqhutshwa uhulumeni wencindezelo. I did not leave the country to find another life. I was going to stay and fight with my camera as my gun. I did not want to kill anyone, though I wanted to kill apartheid. Njengoba elakuleli lizohlanganisa iminyaka engamashumi 3 ngaphansi kahulumeni wentando yeningi, umengameli Ramaphosa ukholelwa ukuthi iningizimu Afrika kufanele ishaye isifuba ngelungelo lokukhululeka kwabezindaba kuleli kuphinde kuhlonishwe nokusebenza kweintatheli. Kusenjalo umculi wejazz Abigail Kubheka uvalelise uDokotela Magubane ngolozolo lomculo. Umndeni ke kaDokotela Magubane umchaze njengeqhawe lawo. Today, as we pay tribute and bid farewell to our father, we are immensely grateful for the outpouring of love, support and tributes honoring his remarkable life and achievements. Ushayelwe ihlombe ke ngeqhaza libamba ngokuveza ungabikho kobulungiswa kuhulumeni obandlululo kanye nokusebenzisa ikhono lakhe lokulwela inkululeko. I have my work all over the world. I have documented some of you sitting here, and I am proud that I was given that opportunity to make that difference in a person. Honestly, truly speaking, there was no life for me before Peter Magubane came across. Owayengumengameli uThabo Mbeki naye uvalelisile kuMagubane. This is one of our outstanding heroes in many ways, not only for his involvement in the struggle, but also for his photography is a bit of an art. It needs a lot of creativity, and he was really excellent at it. I'm saying he's a hero also for that. He's a hero for telling our story. Ohambweni lwakhe oluya endlini yakhe yokugcina ayesebenza nabo bamvalelisile. Incwadi yakhe yokugcina ke ivalwe ngesikhulu isizotha.
Kube umzuzu onzima emndenini. uMagubane udlule emhlabeni neminyaka engama-91 ubekwe endaweni yakhe yokugcina emathuneni ase-Fourways Memorial Park. Iningizimu Afrika izokwenza izethulo zayo kusasa enkantolo ezobulungiswa yamazwe omhlaba njengoba ifunela kwa-Israel ukuthi liyeke ukuhlasela kwalo eGaza lapho sekubulawe khona abantu abangaphezulu kwe-120,000. Iningizimu Afrika kanye nezwe lakwa-Israel babalwa namazwe asayina isivumelwaneni sokuphikisana nokubulawa kwabantu ngo-1948. Wonke amazwe asayina lesi sivumelwano aphoqelekile ukuba angabulali futhi aphikisane nokubulawa kwabantu. Ipitoli lithizwe enkantolo yomhlaba njengoba ikhathazekile njengosizo lwezakhamuzi ezihlaselwa izwe lakwa-Israel eGaza. The International Court of Justice in The Hague will tomorrow begin hearings in the proceedings brought by South Africa against the state of Israel for its crimes committed against the Palestinian people. Kodwa abaholi bakwa-Israel bathi sebekulungele ukuyivikela The Hague nokuthi uhlelo lwabo uqeda iHamas nokuhlakaza amandla ayo kwezempi. On Thursday, a proceeding will start in the International Court of Justice in The Hague, whereby South Africa has sued Israel for supposedly genocide. Kusenjalo iPalestina ithi izoqhubeka nokulwela ukuthi ibekwe phansi ikhali. We will continue to knock on the door of the General Assembly, the Security Council, the Secretary General, Madam Kark Sigrid, and every component of the United Nations to accomplish the ceasefire and to accomplish the other objectives. Unobhala wezwe laseMelika uAnthony Blinken naye ubebambe iqhaza engxoxweni zokulamula impi eseMiddle East. Iphini likaMengameli we-ANC uPaul Mashatile lithi isigungu esiphezulu seqembu sohlangana kusasa kusihlwa ukuxazulula ungaboni ngasolinye phakathi kasihlalo we-ANC kuzolonke uGwede Mantashe kanye nonobhala jikelele we-ANC uFikile Mbalula. uMantashe uphawule esidlangalaleni mayelana nendlela uMbalula aphawule ngayo ngesikhathi ethi ANC yaphoqa ukusenge imithiyo ngendawo yobhukuda eyakhiwa emzini kaJacob Zuma ukuze nje imvikele. Iphini likamongameli we-ANC uPaul Mashatile uxwayise izikhulu zeqembu ukuthi zipheze ukuphikisana edlangalaleni kwezwe lokhu kuthumela umyalezo ongewona ngobumbano lweqembu. uMbalula manje kuzomela abhekane nezinye izikhulu zeqembu kusihlwa kulandela ukukhuluma kwakhe mawala kwabezindaba ngodaba lokulungiswa kwekhaya lowabe engumongameli wezwe uJacob Zuma. We are meeting tomorrow evening. Because I think it's important as leaders who must sit down and reflect. You know, sometimes when you work on the ground, you know, there are emotions, there are a lot of things. But we're going to sit down tomorrow, all of us, the 7 of us, and be able to agree that let us focus. uMashatile uphinde wagxeka uZuma kanye nabanye abashiya iANC ebuza ukuthi ngabe bake bathembeka yini kwasekuqaleni kukhongolose. Umongameli wophiko lwabesifazane uSisisi Tolashe uthi uZuma kanye namasosha mbumbulo akhe womkhonto wesizwe akumele kuchithwe isikhathi kunakwabona. Abahambayo siyovalelisa kubhlungu kodwa bahambe kahle. And comrades, we must not waste time ngokhuluma ngabo. iANC njengamanje igxile kakhulu kumbhiyozo wangomgqibelo nalapho izobe igubha khona iminyaka eyi112 yasungulwa. Ngingusamkela Maseko wezindaba zeSABC ngibeka ngisemalahleni eMpumalanga. Mbukele okwamanje ke sathi nje kequnga ngapha ngaseyitolo kodwa masibuya sokuphathela udaba oluthi. Namhlanje izinto zethu eziningi ezindlini silungise amafoni, ama-ID, ukudla, impahla zengane zesikole, asinalo ukuthi zokugqoka. Namhlanje umnyango wezokubusa ngokubambisana kwaZulu-Natal uhambele indawo eMnambithi ukuhlola umonakalo odalwe ikhukhula zehlandla lesibili ngomsombuluko.
Siphinde sikubingelele sikwamukele mbukeli uma ngabe usanda kungena udabeni oluphambili besibike ukuthi Umengameli wezwe uCyril Ramaphosa usophosele inselele intatheli ukuba zibonele kumthwebuli wezithombe ongasekho uDokotela uPeter Magubane. uMagubane ubekwe endaweni yakhe yokugcina ngemva kokudlula emhlabeni eneminyaka engama-90 nomuvo. Mbukeli khumbula ukuthi lezi ndaba zikhona ku-YouTube na ku-SABC Plus. Ngena kuzo uyicinge ngamagama athi SABC Izindaba na kanjani uzoyithola. Owengamele umnyango wezokubusa ngokubambisana kwaZulu Natal uBongi Sithole Muloyi uhambele indawo yaseMnambithi ukuyohlola umonakalo odalwe izikhukhula zehlandla lesibili ngomsombuluko. Bangaphezulu kwekhulu manje abantu asebekhishiwe emakhaya abo ngenxa yesimo sezulu eMnambithi. uSithole Muloyi uhambele ezinye zezindawo lezi zakhamuzi ezithuthwele kuzo nokubalwa kuzo ihholo eMatikwane lapho efike wanikezela khona ngokudla nezingubo zokumbatha. Sizobheka ukuthi nihleli kanjani la nihleliswe khona okwesikhashana siyakhola futhi uzobe kwesikhashana kulungiseke ukuthi ubuyele emzini lapho imhlaba emzini yenu noma la nizobekwa khona. Bangama-25 abantu asebeshonile ezikhukhuleni zaseMnambithi kusukela ngoKhisimusi njengoba besezigadla ihlandla lesibili ngomsombuluko. uNational noma sizomcelile le yamali wasinikeza yakwazi ukuthi isihambele umoya ukuthi ungalimali abantu abaningi. Kodwa manje sizodinga imali engaphezulu ngisho kwe-billion uma sizodinga ngoba leli dolobha lakhiwe endaweni vele eyiqhaphozi eyindawo efanele ukuba awakhiwe kuyona. Izakhamuzi zithi ziningi izinto ezibalekile ezinjengomazisi, izitifiketi zezingane kanye nokunye okuzilahlekele ngaphandle kwamakhaya nempahla yazo. Silungiselele izinto zethu eziningi ezindlini, silungiselele amafoni, ama-ID, ukudla, impahla zengane zesikole, asinalo ukuthi uzokugqoka and then besicela kahle kahle nekhansela ngathi ngayingenelela into lena ukuthi silibone sikhulume nalo lithakhele imixhaso ngoba unyaka nonyaka lento iyenzeka kodwa ukhansela aliveli ukuthi bafanele sivote. Kumele lapho iqinisekise sivote manje asazi ukuthi senze njani. Red Cross Society ithi sazoqhubeka nokusiza njengoba nemvula nayo iqhubeka nokwenza omunye umonakalo. Endabeni ze-SABC ngingusanelisiwe edla ngamandla. Umnyango wezemfundo kwaZulu Natal udalule ukuthi umonakalo obangelwe izikhukhula zakamuva engxenyeni zesifundazwe uzoba nomthelelo ongemuhle kwezinye indawo njengoba kuzovulwa izikole njengoLesithathu olizayo. Indawo yaseMnambithi ibalwa nalezo indawo ezikhahlamezeke kakhulu ngomonakalo wengqalazizinda efana nezikole. Izisebenzi zomnyango zithi izikole eziningi zilimalile ezikhukhuleni kwathi ezinye zacekelwa phansi kuntshontshwa impahla zokufundisa nokufunda. Isikolo iChatsworth Secondary eseningizimu yeTheku esinye sezikole ezicekelwe phansi izigebengu ebezizontshontshwa izitambo zikagesi kanye namawindi emaklasini angu-20. Umonakalo ulinganiselwa ku-100,000 wamarandi. Yize kusaqhutshekwa nokuhlonzwa ubungakanani bomonakalo owenziwe izimvula, umnyango uthi ukhathazekile ngezikolo eziseMnambithi kanye naseDandi. Angeke ingabi khona impact masikhuluma iqiniso ngoba ezinye izikolo zilimale kakhulu, ezinye zilimale kancane ukuthi izokwazi ukusebenziseka. But impact izodalwa ama-delays ukuthi kwenzeka lokhu iposition yethu yemali ayikho kahlehle. Izinyunyana zothisha zithi zikhathazeke kakhulu ngokuthi izikolo zikulungele yini ukuvula. Qiniso ukuthi kuyimanje sesitholile imbiko ngezikole ezigqekeziwe but okusimangazayo ke this time around ukuthi njengoba kuyantshontshwe izinto zasemakhishini ama-computer nani kulokhu ke kuntshontshwa i-stationery sisayibhekisisa ukuthi akungenzeki yini ukuthi ngalento ungakhokhi komnyango sekukhona abantu mhlasimba bamuva i-stationery la basimuve basise kwesinye isikole. Umnyango wethu uhlulekile ukuba unikezele lezi zinsiza ezanele. Eyiningi izikole zithola nje ikota yemali engabe ingenile ukuze bakwazi ukuthenga izinsiza kufunda nokufundisa. Umnyango wezemfundo uthi uzothumela omahamba nendlwane kulezo zikole ezikhahlamezeke izikhukhula. Mlondi Khatebe, SABC News eThekwini.
Amakhulu ezakhamuzi zakwaThekwani South Hills eMpumalanga zithole amatatiyela izindlu zazo. Lena ke ingxenye yomnyango wezokuhlaliswa kwabantu yokuvakashela isifundazwe ukuyobheka inqubekela phambili ngodaba lwezindlu. Izakhamuzi eziningi zithi seyihlale kule ndawo iminyaka engaphezulu kwama-20 kodwa zingenawo amatatiyela. Amalungu omphakathi athalokhu eyiswaleni nale ukuthola amaphepha awo. Izakhamuzi ezingamakhulu ayisithupha ezithole ukuphefumula njengoba zithola amatayitela namhlanje. Ngijabule kakhulu sengiyabona ukuthi le ndlu yami ngoba namuhla ngidothola into lebhaliwe written phansi ukuthi indlu yami. Sukela ngafika la eThekwani title deed angikaze ngayithola. Namuhla ngiyajabula ukuthi ngidayithola sekube nesiqiniseko sekuthi le ndlu yami sukusela ngafika 2002 bengana title deed. Kwakhiwe izinto ezingaphezulu kwezinkulungwane eziyishumi esifundazweni eHlanzeni ngaphansi kweThekwani South Hills. We are improving on the title deeds issue. That's why we've got this thing that title deeds every Friday. So you know they will be busy with the NC. That's why today we are issuing out title deeds. Everywhere, every week, every province, every MEC, every mayor has to issue title deeds. Since last year when I announced, we've seen the increase of title deeds issued, and we do believe that we'll continue to do that. It's about security of tenure. It's about ownership. Occupy uthi banelisekile ngohlelo lwesifundazwe lokunikezela ngezindlu. Ungqongqoshe uthe imali eyabelwe isifundazwe isetshenziswe ngendlela efanele kuleminyaka. Izakhamuzi zasezolani ngaphansi kamasipala wasenyandeni eEastern Cape zithi sekuphela iminyaka eyi-15 zilinde ukuhlinzekwa ngamanzi ahlanzekile. Kunyaka ophelileyo abahlali baye baqhankqalaza baye bavala indlela uR61. Emva koko umasipala waye wathembisa ngokuzisa amanzi alungise nendlela. Kodwa basajongene nezo ngxaki. Sidlala amanzi ngenxa yentoba asinazo itep. Anonojubalala ke lamanzi amdaka. Xa sizokha apha sifike ngokugqubha ihagu apha. Sazisusa salinda nje banwabona bamdaka anje lamanzi. Ukungabi nandlela esemgangathweni ngowona mngeni kule ndawo. Imoto azingeni, ambulance azikwazi ukungena. Abantu sibathutha ngamanqwanqwa abasolekileyo sibasa endleleni. Umasipala wasenyandeni wasithembisa ngo3 kilometers. Lo 3 kilometers ke baye basinika kuphela 1.5 kilometers. Ikomiti yewadi ithi kunezizathu ezibambekayo zokulibazisa ukusiwa kwenkonzo eluntwini. Uma wamanzi besiletyaziswe ngokutsho kwamasipala lipipe elisuka eRosedale eliya eLibode elizokwazi ukungenisa amanzi kwezi village zingena zidinga amanzi. Umba wendlela iceliwe indlela ngokhansila wathembisa kumeya bangaba weza umeya ngokwakhe bazojonga wathembisa into bangaba uzokwenza ezo kilometers anokuzenza asifakele indlela. Ucombo uthi uceba uza kundwendwela iilali ezichaphazelekayo nalapho aza kunikeza ingxelo ethe vetshe. iBafana Bafana ibambane ngeqanda neLesotho emidlalweni wokuyilolonga obusenkundleni iLucas Moripe namhlanje emini. Kusenjalo ke ukapteni weqembu lakuleli uRonan Williams uthi ke umdlalo wabo wokuvula nemali kwe-Africa Cup of Nations yiwona ozoshesha ucacise. Kathu kuphela abadlali beBafana Bafana sebeke bagijima emqhudelwaneni weAfrica Cup of Nations. Kulaba badlali kubalwa kubo uCaptain Ronan Williams, iphini lakhe uPesita kanye noThemba Zwane njengoba bebekhona ngenkathi lo mqhudelwano useGibhithe ngo2019. Abadlali babona kumqoka ukuqala kahle lo mqhudelwano. The main thing is to collect points, especially come next week. You know, our opening game is so important. It's going to be a tough one. We saw their result over the weekend. You know, they had, I think they won 5-2 or something, 6-2. So it's not going to be easy, you know. But the main thing is to have control over your own destiny. You know, last time I can remember sitting and watching, you know, the games from the other group, and you don't want that. You know, it's not a good feeling because you're not in control of the situation. So the main thing that I would take from that is control your own destiny. Umqeqeshi Hugo Bruce ukholelwe ekutheni iqembu lakhe lingenze ibukwayo emqhudelwaneni njengoba exube abadlali abasebancane nasebemkantshu bomvu nje. Where we are going,
we are not going to a friendly game. We are going to a big tournament. And then you can choose, or you choose really all young players, and before you play one game, you're already out. Abadlali basesiswini Oswin Apolis no Jaden Adams bobabili baneminyaka engama-22 ubudala kanti futhi yibona abadlali abasebancane kunabo bonke eqenjini lesizwe. Mbukeli umhlahlo wesimo sezulu yalandela ke emva kwekhefu nothani wakwantshiza ungalingeke uphuthelwe. Brutal Fruit Spritzer presents the new Lychee Sesh, a perfect sparkling blend of golden demi-sec refreshment. Brutal Fruit Spritzer, you belong, not for persons under the age of 18. eThekwini municipality is on the road to recovery following the devastating impact of the flood disasters. The process of rebuilding is gaining momentum with a special focus on repairing infrastructure, growing the economy and creating jobs. To address the damage forecast, the repairs received budget of 115 million rand. Another major projects, the Umdloti Bellamont, drone erosions cost 40 million rand funded by reprioritization of the capital budgets of the city. We lost 34 units here at Surfside during the floods. eThekwini came to the party. They dealt with all the infrastructure, restoring it, helped us restore the dune, and we are so grateful for everything they did. The municipality remains committed to its service delivery program, recognizing transport's vital role in the economy of our city. eThekwini, building back better. This is it, the real thing. You can already taste the reward. And if others don't see it, tell them to look deeper. Because true value comes from within. We give it our all, then rise and do it again. Here's to Africa's most awarded beer. Enjoyed by champions who know their worth. Carling Black Label. There's gold inside. Enjoy responsibly, not for persons under the age of 18. Ready, set, step into a brand new day. Prepared for every journey. Because we've got a champion that goes the distance with us. Made for every run, every kick, every hop, skip and jump. Every challenge, every test. Every day from beginning to end. They are the originals. Made ready for all of life's journeys. Toughies. Made tough. Just like us. Kubalulekile ukuthi umuntu abe nomshwalense wemoto. I-Outsurance Essential yinhle kakhulu ukucover izimoto ezindala njengale eyami. Uma kwenzeka ngizimbandakanya engozini, i-Outsurance Essential iyongikhokhela imali ewu-cash. Yini oyikhanda noma yikuphi la ngifuna ukuyilungisa khona. I-Outsurance Essential ilungela iphakethe lakho kanye nezinye izidingo zakho ezibalulekile. SMS car ku32174 ukuze uthole code. Ackerman School of Value has got everything I need for back to school this year. And my mom gets to save $150 on every $6.50 she spends on my schoolwear. Like school shoes that work hard and play hard, just like me. Only at Ackerman's, our school of value. T's and C's apply. Acne-prone skin? Marks? Stop. Try new Garnier Charcoal Serum with 4% AHA, BHA and charcoal. The first black serum with no residue. Clinically proven to reduce pimples and acne marks. New Garnier AHA, BHA Charcoal Serum. Approved by dermatologists by Garnier Naturally. Ngikubingelela umbukeli emakhaya ngiphinde ngikwamukele konyakeni omusha zishumi-ke namhlanje kumasingana ke sibheke isimo sezulu simi kanjani-ke namhlanje kusihlo sikhona-ke leza imvula ezinamandla ithanda ukuthi nje iqinise kakhulu ngempela kwesifundazwe KwaZulu-Natal kwena kanjalo isifundazwe iFree State kanti-ke futhi nakusasa-ke ngaphinde futhi iqiniseke nje leza imvula ezinamandla kakhulu njengempela laphana kwelekamthaniya kwena kanjalo eGauteng ngaphinde futhi ilindeleke leza imvula ezinamandla kepha khona-ke nje lamathutshana emvula alindelekile kakhulu njengempela kuMthatha. Kanti ke isixexo sethu kwesakusihle siphuma lapha kwa-South African Weather Service simi kanje khona koduma obunobungozi obuthanda ukuthi nje buqinise kakhulu ngempela kwesifundazwe iFree State ngaphinde futhi ilindeleke leza imvula ezinamandla elindelekile nje kakhulu ngempela kwesifundazwe i-Eastern Cape.
kanti ke singesixwayiso sethu ke sakusasa sime kanje zizekhona ke leza imvula ezinamandla elindelekile kakhulukazi ngempela kwesifundazwe KwaZulu-Natal yaphela futhi kulindeleke nje lokudumi kakhulukazi ngempela koBloemfontein kuyana kanjalo eAppington kanti ke amazinga okushisa kusihlwa aphansi kakhulukazi ngempela masibheke laphana kokapa lodumo lifudumela ke namhlanje ngo18 khahlela isingubo ke laphana ke eAppington ngo21 kanti ke Goldton kusilifudumela ngo16 fudumela njalo yona kuLadysmith ngo17 kanti ke Mgungundlovu 19 eThekwini sinolindela nje u22 eIslandani u20 lithanda ukuthi nje lipholeke eGqeberha ngo18 kanti ke kusasa liyashisa ngempela laphana kokapa lodumo ngo27 lishise njalo ke eAppington ngo37 eGoli lithanda ukuthi nje lifudumela ke ngo26 masibheke nje laphana koMusina liyashisa ngempela ngo32 kanti ke Ladysmith u30 ePietermaritzburg u30 kanti ke Richards Bay sinolindela nje u32 eThekwini eClermont kwaMashu eMlazi liyashisa ngempela ngo27 thanda ukuthi nje lifudumela ke nakhona ke eGqeberha ngo25 Kisibeka lapho ke isimo sezulu sanamhlanje kusihlwa mina ke ngiyintombi kaMadlamini olangelihle ngoba libalele ngithi konke kufeziwe. Sibonga kakhulu ngesimo sezulu umbukeli ke sesibeka lapho indaba zakusihlwa kusasa abakhona koza kwethu ngolwimi lwesiXhosa ube nje nobusuku obuhle usale kahle.